ngiyathanda la eh, mphakathi wakithi esiwuthandayo especially our african brothers and sisters kubalulekile ukuthi sicacise lokhu ukuthi eh, um wesizwe simele ini and siwumkhonto wesizwe yiziphi izinto esizozenza izi uma ngabe sithatha over and isiphi isizathu esenze ukuthi kuze kufomeke umkhonto wesizwe hayi-ke ukulanda kakhulu sonke siyazi ukuthi indaba iqala le kuyikhodesa kunamaphutha amaningi eyenziwa kwikhodesa ngakho siyayidinga ilokhunjani amaminites ukuthi lezi yinqumo noma ama-agrimenti okwavumlana ngazo the timing negotiator um ayethini eh, so kuyacaca ngokusobala ukuthi-ke lawo ma-agrimenti they, they are not in favor of our african brothers and sisters that is the reason why eh sekuphela iminyaka eminingi angaka uya still poor abantu abamnyama abalambile abasebenzi they can't even start businesses they don't have an access to capital so kuyabona kuyabonakala ucacile kunanoma ngaye muphu umuntu ukuthi lento esayivothela ngow 1994 azange si achieve yini ke into enkulu eenza ukuthi singay achieve ukuthi eh iningi labantu ababe setafle nlokunegotiator eh babe sebenikeza imali imali abayinengeza yona inkulu kakhulu yenza ukuthi bavumelane nezinto ezazizothi uma ngabe siya okhethweni siye okhethweni sebazi laba abaphed noma laba abajonj umhlabo wethu ukuthi cha izinto zabo noma ama interest wabo aprotectekile ngamanye amagama uma siyovota sasizo bese siyovotela nje ukuthi sipholiswe nje imimoya kube ngathi kukhona into esiyitholayo kanti azitholile so kuhambe kwahamba-ke uncamalala-ke uma ngabe i character yakhe eh bezama yonke indlela yokumchitha ngoba na, ubalwa nabanye abantu uncamalala abangayithathanga imali 100 bet uma kubuywa le ekudingisweni noma kubuye emajele kukhona kodwa-ke abantu befika la babonakala multi billionaire abanye bahlala emzini eyayimkhulu kakhulu eyayibiza e, iyigidigidi zamarandi so okucaca ngokusobala ukuthi babe sebevele sebeyithathile imali banegotiator nje vele um e, asekho into abayinegotiator kakhulu ezozakithi thina e, singabantu e, bebala elinsundu and futhi-ke eh kyetholakala ukuthi uma ngabe sebeyithathile ke le mali eh kwadingakala ukuthi ke manje ke yonke into abayenzana abayishoyo baqikekela ukuthi ama interest of white people awathinteki noma awaphazamiseki kodwa na nakuba sizoya nje ukuyovota sasizothola i-fake freedom bona babe sebevele sebekwazi lokho so uncamalala-ke nabanye abanjengocristani cha refuse siyakhumbula ukuthi uchrisani wathi cha yena angeke ayikhona ukuyisayina le document ngoba um eh, akusikho lokhu aye kade ekulwela wayelwela eh, isizwe sinsundu ukuthi siphumelele so uncamalala-ke uma ngabe bengambulali babanethemba ukuthi ebazombamba kwi character assassination so i character assassination eyaqalwa noma ya execute umbeki never worked siyakhumbula ukuthi ke bambhica ngamacala alolonke uhlobo kepha ewuncamalala ugile ihlekisa yabhutshuka and then he emerged into the position of power uma ngabe ese president she tried ukuthi ke manje ke ay implement izinto esasikade noma ababekade beyoyilwela vele the thambe sekudingisweni so um eh, wazondwa imida yala esouth africa wazondwa imidia yaphesheya wazondwa imi yibo bonke abangama-investors oyoan rubert they were his enemies aboma-apen abo, abo ma babe ngama-enemies akho amakhulu because he refused to take -instruction he was more interested to make sure ukuthi the interest of the black people had taken care of siyakhumbula ukuthi-ke wakho wa, ama-universities amaningi wayephushe i-agenda ethi idoloba nedoloba noma i-district ne-district ayibe neuniversity la khona abantu kungenke ikhulunywe ukuthi abatravela amabanga made uma bewufuna imfundo epake eh siyamkhumbula eyiphasisa imfundo e-free ukuthi ayi-implementwe bamelana naye uma ethi uzama ukwenza i-power station ye-nuclear kwamelwana naye ngoba low power station ye-nucliar yayizothi take care of us yayizothi make sure ukuthi we don't suffer from i-load shading so ama-small businesses were not going to collapse bamelana naye kakhulu ngesizathu esisodwa sokuthi-ke ayikho into enhle ababefuna ukuthi ayenze ayenzele ama-blacks ngoba babefuna ukuthi bamchithe bamchitha-ke baze bamkhipha kumkhipha kwabo babey'tshena ukuthi sebeqedileke ngaye so siqhubeka nje emhlabeni Eh, ama-interest of us ar uh, not taken care of um eh, i-affirmative action ayenzeki um eh, i-black empowerment ayikho um eh, bakhunywa nge-black empowerment ukhunywa nje ngabantu ababili abathathu abahlomulano nakhona bahlomula ngokuthi nje banikezwe nje ama-shase ukuze kuzovalwa noma kunikezwe abantu isthipa bacabanga ukuthi ngathi sebengabantu abantu abamnyama kanti abathole lolu. Umhlaba azange uzuthintwe kwavunyelwa ngewilling buyer willing seller eh okwakuyiagenda ipushwa eAmerica ukuze singeze ukthola ifreedom epheleleyo. Niyakhumbula ukuthi ke ukcollapse kwesoviet union kwenza ukuthi ke manje laba babelwela ubandlululo bangabe besaba namandla militarily. ila pho kona ke uma sikeyoqalwa ingxoxoke eyatholakala uthi umkhonto wesizwe wabusube kwaphansi eh uma ngabe umuntu ethi beka phansi isikali sakho siphete nicoxwe kanti ufuna ukuroba ucoxa awusekho military empowered kodwa yena usese military empowered so lelo phutha ke lenzeka ke uChrisan akazange althanda akavumelana ngangalo and then abo Oliver Tambo bashaywe iTrocky baningi nje abaholi beNC ababona ukuthi ke asisachivanga esasekulwela and then egcineni ikosuku ke eh kwakhulunyuka ukuthi ke manje ke bayabulawa abanye abanjengo Chrisani ababe bonakala ukuthi basazo iphusha leagenda so njengamanje ke ngo2016 ngo2023 eh ngezi 16 kaDisemba siyakhumbula sonke ukuthi uncamalala waannounce ukuthi ngeke aseivoteli ANC futhi ngeke ayikampanela ngama-amagama usezo-campaigneli MK eh noma a-campaign futhi avothele ini iMK okumkhonto wesizwe eh lowaya wawukade udispandwe udisibhandela ukuthi thina sizokhompromisa singasaphethe umkhonto sicompromise si ngazo zonke izinto abazobebesitshena zona ingcocweni ezaholela ekutheni umuntu omnyama namandla kaka-achieve lutho okwakukade kukhulunywa ngalo noma kaka-achieve lutho okuluyisin yokuthi freedom sesiyitholile so umkhonto wesizwe-ke usufikile nazi-ke izinto ezilandelayo esidinga ukuthi-ke siyicacise ukuthi-ke siwumkhonto wesizwe sizozenza number one sizoqala nje ngokuthi sibuke ukuthi i-constitution le eyadraftwa eyabangabe iqedwa yanconywa wonke amazwe aphesheya ukuthi is the best constitution ever eh i write in yini uma ngabe inconyiwe yanconywa izitha zethu angaka kodwa inga produce ama results ukuthi kubonakala umuntu omnyama ekhuphuka ngezinga lempilo noma ephila kahle ebuso so sizobe sesihlola ke uma sithola ama faults kuyona eh lawa ukuyiwona afa akwa ephakosele Ramaphosa yakhumbula ukuthi he was in the forefront u Cyril Ramaphosa esizwa amaJuda ayekade azumthetho wonke eh aziyonke inhlobo yokuhlakana ipha ukuthi bangasibroba kanjani kweconstitution uSir Ramaphosa azinde for front uma ngabe iconya leconstitution kanti ay produce amaresults amahlala sizobe sesishintsha si implement noma sifaka izinto kuyo ezokwenza ukuthi impilo yomuntu omnyama ishintshe noma ama interest of african child are taken care of so ngamaamagama ke into yokuqala ke leyo Eh bese ke kunxishiswa amandla alama judge aw11 akuyi constitutional court eh okuthe bangabe draft i constitution anikezwe amandla axa kusathatha eh ngizoqala ngithande nje ukuchazela ukuthi noma ngabe i president ngafuna ku implementa ini uma lawa majudge emelene nayo le nto leyo noma be leyo nto leyo yinto ezothi taken care of abantu abavotelo ye president ngeke leyo president ikhona ukuy implementa leyo nto leyo even if leyo president ingavumelana na ama members e parliament bavote in, in, one, in one voice but uma ngabe ithathwa i-any i, i, opposition party siyazi ukuthi i-da i, imele inato in i-da i, ama-representative e south africa that are looking and taking care of the interest of the investors from europe and america so uma ngabe leyonto leyo ithatha i-da yisa laphana i-constitutional court i-constitutional court izojudjea against the president and against the members of the parliament so ngamanye amagama do not have the president we do not have the members of the parliament that can do their best ukuze uh, uh, impilo zabantu zishintshe so i-anc ithe uma ihluleka ukusethapha i-system okwakuyi-system kwakufanele ithi bangabe beyisetha ibenefit wonke umuntu omnyama wonke ke umuntu ohlala esouth africa irrespective of color lokho kuhluleka kwe kwayenza ukuthi i-anc vele idecide ukuba corrupt icorruption ke yakho ibis iholwa yini-ke iholwa ukuthi umuntu uma ngabe noma ethole isikhundla sokuba imemba yeParliament noma imayor noma yini uyazi ukuthi uno 5 years kuphela e-survivor laphana so yonke into kufanele ayenza ukutshontsha imali atshontshele yena, yena himself or herself or oratshontshele iy'hlobo zakhe why because uyazi ukuthi uma ephuma laphana engazange atshontshe enough money he won't be able or she won't be able to survive why engeke survive? because i-system that is in place is anti black isystem that is in place is anti-black people so ngamaya amagama ukuze uzosurviva uma ngabe ungene ukuyipolitiki fayeyutshontshe imali that is the reason why ke anc vele yakhohlwa ngabantu abayivotela like, ngo-1994 yazi-engagea into a project of stealing as much money as possible so that theyare able to survive even after are living ioffici um mhlampe lokuba ye yeparliament or mayor or whatsoever office they are occupying so now siwu mk ke sesifikile sina sikholelwa ukuthi ke manje ke uma ngabe sesiphuthe eh amandla lawa majudges kunezinto upresident eh okuzofanele az implemente ayithembisa abantu ukuze abantu bezokwazi ukuhlomula kuze kungekho umuntu ozophikisana naye njengeeducation system e free eh njengani futhi eh njengok implementa kwe nuclear power station siyakhumbula ukuthi iyachiphwe ama-judges so uma ngabe upresident ebona isidingo sokuthi kufanele a-implement i-nuclear power station akufanele kubekhona umuntu ozomelana naye so izinto-ke esizozenzayo kakhulu sesikwenziwe lokho ukutshintsha noma ukumodifya i-constitution siphucela amandla lana sizonikeza ipresidenti amandla anele ukuthi athi take care of ama-interestu abantu akuyibona abamvotele bamsemandleni so njengamanje-ke siwu-m k into-ke eyial kakhulu sizoqala ngazi ukuqeda i load shedding i load shedding ilimaza ama business amaninga amancane i load shedding siyazi ukuthi ibulala ama appliances electricity in our homes i load shedding yas inconvenience asishada yas inconvenience even noma ngabe silungisa ama funerals eh so njengamanje abantu balambile ngenxenye yalo i load shedding because small businesses have closed down And then iy'ngane ebeyisebenza lapho they are no-longer working so njengamanje-ke i-low shading is our first priority ukuthi siyilungise kanjani na ngokuthi-ke singavumeli ilahle lethu lihambe and then um liye kwamanye amazwe sibe silidinga nathi la e-south africa then number two sizoshintsha i-education system education system yethu siyakhumbula ukuthi sonke siyakhumbula esafunda ukuthi si sasike sifunde ngamacoxo ukwazi ukuthi unemlishe ama-pats noma i noma igogorosha zonke lezo zinto ezingasisizanga lotho esiyakhumbula sinemlisha oamupa izinto esingakaze sibone ngamehlo futhi esingakaze size sihlangane nazo ezingeke futhi zisise kodwa they did not tell us or teach us about inkomo ukuthi inkomo ikhulelwa how many months and uma iphuma iba inkonyane isibizwa isibiza malini namaphasay nanokuthi how to take care of inkomo ukuthi zikhuli move away from i-agriculture so see m k uma sithi sizoshintsha ieducation education system we are going to take i-carikuram ne ney'mfuno zethu noma engeke isize ngalutho weare going to remove it from our education system bese si-include -industrialization industrialization iswebhay ingane zethu just from uh, grade arge zikhuphuka ziya phezulu zazi ukuthi kufanele kube nesimo lakhona ezizoba nesimo sokuthi zimanufacture izinto zazi ukuthi egcineni kosuku kufanele si south africa sigcine sikhona ukuthi sizimanufacturele imoto zethu sikhona ukumanufacture many things that esingayimanufact right now simply because i-education system yethu ikhando eyisita sethu esingafuni ukuthi thina sihlakanipe education system yethu izo-includa -innovation innovation khona umuntu khona efika nomcabango ukuthi inkinga enje emphakathini ngaxazulula kanjani ama manufacture noma invente into ezokwenza ukuthi impilo ibelule for an example nje uma ngabubonana ma report e drop in ngakho uma ma traffic cop lapha na ame akhomba imoto ukuthi lezi ehamba lezi ehamba but innovation enza ukuthi ku invent ama robots so that impilo izoba kanjani izobalula so i education system yethu must involve innovation so that ingane zethu zizokwazi ukuba zikuthi zibe ne critical thinking umuntu angaphumi ka matric kanti akakwazi ngisho ukucabanga akakwazi ngisho ukuthi azenzele in income education system yethu-ke uma sesiyishintshile izokwenza ukuthi abantu bahlukane kabili kube khona abantu aba-employable ngesizathu hmm. sokuthi they do like ukuthi babe-employed bese kube u-50 percent lowo bese futhi kuba nokumunye u-50 percent wabantu aba-independent abantu who are going to become investors abantu abazoba ngama entrepreneurs abantu who are going to in, uh, uh, create business opportunities baqala amabhizinisi bese beqhasha abanye uma ngabe sine-education eproduca i-working class only kusho uthi sithi thina singabantu amnyama sifuna ukuthi sibe ne-education eproduca ama-slaves only so i-slavery is still continuing but it's just that it has been modernized so i-education system yethu esinikezwe izitha zethu um iyisilavery esi-modernized so weare going to change all that we want ukuthi to... ingane bayiphuma kametric ibe ikwazi ukuthi izenzele into iy'ngane zethu kufanele zikwazi ukuthi zibe ne-financial litricy zikwazi ukuthi ziunderstandeu zipredicthe ama-markets zazi ukuthi kukhona into ekuthiwa yi-trading lakhona okwazi ukwenza khona imali uhlezi endlini all those things iy'ngane zethu should learn so that iy'ngane zethu zingabi ngamaphara and then going forward Eh kunalisimuso ukuthi ke izingane zabafana ziphuma esikolweni ka matric utholakala ukuthi imali azikho noma ayiphasanga kahle uk qualify inefsas and then esinohlelo so uMK ukuthi ke izingane zabafana kufanele ziyojoin i military for one full year izingane zabafana uma zijoin i military zizobe ifundiswa laphana i discipline zifundiswa futhi ukuvikela izwelayo izwelapha siyazi ukuthi sinezitha zethu ziseduzane ziyasondela kancane kancane bafuna ukuthatha iwestern cape eh, bayenze an eh, independent noma bayenze icountry lelo country leyo automaticallyum eh, siyazi ukuthi iyobe isponsorishwa inato in leyo country all of a sudden sizozwa sekuthiwa isinama-nuclear weapons leyo country sizozwa ukuthi sime sinama-sofisticated eh, eh, wepons and then inato in iyobe ingena zelelo okuyi-western cape so, siyobe sesihlushwa-ke njengoba ubona kuhlushwa eh, ama Palestine amapalestan laphana Israel eh ngenxa ukuthi lelo zwelelo town lizobe sihlome ngey'khali eyisabekayo futhi America izobe ilibheka siyazi laphana ebotswana kukhona i-military base ye america iyasondela so ngama amagama we need our young people ukuthi bayojoyin imilitary so that they are able to defend izwe labo and then sikwazi ukuthi-ke uma ngabe isitha sethu sithi siyangena sikwazi ukusifesa uh, direct so now uma ngabe-ke iy'ngane zethu sizisa lapha kwimilitari sobesinciphisa amaphara la maphara lawa akhandwe uhulumeni ka-anc okuze sizoba neingane ezingakwazi ukucabanga izingane ezi-abuser i-substance izingane eziwuhlupho ezingasiyo usizo emakhaya ezijontsha izezijontshe ngeshithe spoon into lena ekhandwe deliberately ngenxa ukuthi uANC uzibandakanye nama globalist anohlelo lokubulala abantu ukuthi abantu mabafe eh uh, uhlelo esilibizwa ngokuthi i-dpopulation so suu-m so k yinto sizoyiqeda ngokuthi ingane zifundele military zingabi ngamaphara uma ibuya laphanaum uh, kwimilitari zizobuya sezine-discipline siyasonke se ukuthi uma ngabe kuyimilitari ubuya usunediscipline and then bese ingane ziyachuza ukuthi zifuna ukufundelana ezinye ziyofundela i-engineering ezinye izizo yofundela ichemical engineering ezinye izizo yofundela obudoktore ezinye izizo yofundela lonke uhlobo lwezinto ingane ecapable ukuyenza uma ngabe izifuna ukuqala ama business eh lawo ama businesses waqale kalula zibe neaccess zibe ne-access kwicapital ngoba u eh, i-system ekhona eh, eh, e, noma efancsionayo njengamanje is anti-black people i-financial system is anti-black people i-economic system is anti-black people so siwu-m k sizoshintsha zonke lezo zinto i-financial system must be pro-everyone who is a-south african fanele sibe nesimo lakhona uma ngabe business idea ukwazi uku-access i-capital and run that business and the reason why amabhenki angabanikezi abantu am Capitalist because ama foreigners, ama Europeans, ama Europeans as hater to the core. they don't want to see us being free financially so that is the reason reasony no singayitoli capital and then imfundo futhi abasinigeze yona bayayazi ukuthi isenza abantu abanyama singakwazi ukumaneja imali uh, uzongivumela abantu abamnyama abaningi abatholakala sebenemali enkulu noma abayithola bethola urafu noma abayithola beshiyelwa abazali mhlampe amapolisis o million Uh, bayiqeda within six months why because i-education uh, esiyifundile ibisilimaza ingqondo ukuthi singakwazi ukucabanga sibe financially illiterate singakwazi ukuthi imali isetshenziswa kanjani futhi imali imenejwa kanjani zonke lezo zinto lezo zenziwa deliberately ukuze umuntu omnyama engeza ukuba ne-freedom in, in, in as far as finance is concerne so siu-m k konke lokho sizokulungisa senza abantu abamnyama abakwazi ukumaneja imali and then bakwazi uh, ukuthi setshenziswa kanjani um futhi sibafake i-multiplication mindset i-multiplication mindset yiswerby uma ukho ingane u-1e thousand rand into yokuqala ekufanele icabange leyo ngane ukuthi how to multiply this te thousand rand to be 20 thousand uba sekuw-20 tho0san0 icabanga efuthi uthi how to multiply u-20 thousan0 to be 40 thousand ran right? that is a multiplication mindset but manje abelungu njengoba kuyibona abasihlela i-education system i-education system abasinikeze yona ibikwazi ukusenza ukuthi uma uphi ingane u-10 0s0 ran noma u-1 million noma u-2o million the first thing that comes into the mind of that child ukuthi kufanele iyothenga so he hase been groomed ukuthi ibeyiconsuma into eyokuqala nje ukuthenga izinto eziyi-luxarius imoto eyinkulu nama-double cap ormesidisi or-b m so leyo mentality leyo i-wrong is apoverty mentality hatwas instelled in us so zonke lezo zinto um siyi-m k sizozishintsha siy-m k-ke into esizoyenza-ke uzuma unoshelo lokuthi sinyazi ukuthi thina la e-south africa sinama-minerals amaningi kakhulu um uma ngathi ngiyawabala la kule voici not ngeke ngiwaqede ngasuke ibe yinde kakhulu so all these minerals asenza sibe yizwe elirich ngale ndlela exakile so njengamanje uma sithi thina sifuna ukuthi kubuye umhlaba yingoba lo mhlaba kufanele ube ngowethu sibe ne-full control over it so that we are able to control even ama-minerals so uthi-ke uzuma-ke ugedle ehlekise kufanele kube nama-mines kuwo wonke eh, ama, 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 ama indawo la okuhlala khona abantu whether is a-township whether is a-rural area whether um eh, kusemaphandleni so ama-minerals akhona kukhona icol kukhona wonke angooplatinumkuona sithi sithi thina-ke si-m k indawo nendawo njengoba e Newcastle sine site coal so ngamanye amagama kufanele si-introduce i-mining education in our education system sithi uma ngabe sigubha kufanele iy'ngane e Newcastle zonke zazi ngokuthi how to dig i coal and how to process it and how to sell it yiphi market esinayo eh lokho sizobe sikwenza konke ama minerals esinawo la eSouth Africa eh uma ngabe iingane ekhulela ngaphansi komhlaba onama minerals such as such as platinum fanele zazi ukuthi yini iplatinum enele platinum idingakala kuphi enele platinum iprocesswa kanjani enele platinum iyiphi imakethe yayo futhi isetjentiswa kanjani ukuze sithole iend result so into-ke abasenza yona belunga bafuni ukuthi singene kui-industrialization nanokuthi si-understand ukuthi ama-minerals ethu asetshenziswa so, kuphi kanjani noma proseswa kanjani so that bezothatha ama-minerals ethu bawase ngalepheshe abafike bona babe nama-factory engale okumanufacture when theymanufacture things bangabe seyibuyelana nalezo zinto ezimanufactiwe zimanufacture using our own minerals sesitholakala thina sesithenga lezo zinto lezo with big amounts of money every country in europe that is extraordinary rich it is simply because of amaminerals enziwe la noma aphuma la esouth africa njengamanje siyazi ukuthi laphana e-drc edemocratic and republic of congo kunezimpi eyiqalile very soon couple of vixago wy yingoba kunama-minerals amaningi laphana icongo iis one of the african country e-rich when it comes to minerals so ama-ribels laphana afandwa inato inato yenza ukuthi kuliwe ifande ama-ribels because they want to access i-cobalt laphana e-drc e e e kune-cobalt laphana sowas the eastern side of drc leya cobalt isetshenziswe y'ntoeni ey'ningi isetshenziswa ngisho nakwenzeni ama-battery ama-gadgets such as cellphone and everything so imineral edingakalaum uh, kuwo wonke amazwe uh, ane-manufacturing so zonke lezo zinto-ke um uh, thina siy-mk sizozicontrolla sizokwenza shore ukuthi ayikho i-third force ezi-inteferisha uh, with our affairs as africa so egcineni kosuku iprojekth ngendlela enkulu ngayo are going to lead uh, this african giant continent into one country la khona esizoholela khona ekutheni-ke manje sigcine egcineni kosuku sibe nepresidenti eyodwa ezosenza ukuthi sihlangane sibe nemilitari eyi-1ne ezosenza ukuthi sibe namandla because if you bring imilitary yala e africa As one military, we are going to be the most powerful country ever that have ever existed existed in the in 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 the face of the earth. So ngamemaka mage eprojecte to inkuluka kulu. We are aiming at making sure, ugu as Africans ekinengo sugama zo onge omshaba they should begin to respect us. And then mo sioni paranjani singe na imal mo sioni bausihlonipha kanjani singenayo imilitary eyosenza ukuthi sibe nama-nuclear waaponds ayo esoi bangabe siwaphethe sithi noma ngayiliphi izwe lisichallengayo militarily weare no-scard of it weare no-scared of america weare no-scard of, of, we of europe weare no-scad of, of, of england if they want to challenge us even militarily we've got all types of complicated wepons that weare going to use To crush them if they face if they challenge us. So that is the time when the uh, the, the, the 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 people of the globe or the, the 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 global citizens are going to begin to respect us as black people. So it projected to get in and uh, we are going to make sure we achieve it, and then we are not going to allow anything to stop us. Uh, to achieve. what we want to achieve ukuthi i-afrika ekugcineni kosukuu ibericha abantu bakhona baziphilele kamnandi and i want to assure you ukuthi unkulunkulu is on our side u unkulunkulu wenyama yonke the creator of the universe and the creator of human beings and animes is on our side angeke uwunkulunkulu we-justice angeke akuvumele ukuthi the african child must cry up until to the end of the world heis on our side right now akekho umuntu ozomelana nathi siphethe unkulunkulu ophilayo sizoyi execute le project lena Eh, sithi nje unkulunkulu amgcine umsholozi agcine bonke abantu abanale-political ideology esiyiphushayo eh, banga assassinate. there will be no assassination eh, ezokwenzeka to each and every one of us we bind it eh, in the name of yeshua and ngifuna ukukuqinisekisa ukuthi iyintliziyo zabantu ziyayithanda i-mk unkulunkulu uyasilekelela ine-election in in campaign inhliziyo zabantu zithambile ngalendlela yokuthi zifisa ukukholwa ukulokhundla uvotela iMK ayikho into elula esiyibonile njengokampaigneli iMK abantu bayazisela even bengamenyanga eh basthanda ngalendlela exakayo yini indaba benze kanjalo ingoba noNkulunkulu ophezukonke inhliziyo zabo yithambisile eniwavulile amehlo abo ukuze sizophuma la eGipite singene eKhanana so ningixolela kakhulu ukulandela kakhulu ngale ngalesi simo lesi kodwa bekudingakala ukuthi ngengicacise ukuthi siMK siMeleni umsholozike uthi ke manje ke asihlanganeni singabantu abamnyama siyeke ukuhlukana ngoba isitha sisihlukanisela konke ukuthi sithina sibe weak united we are siza sizakunqoba kodwa manje bangabe si-divided sizonqotshwa so njengamanje-ke sinxusa wonke even abanye abantu abebekade bevotela amanye amaqembu to come to vote for ilokhunjani i-mk ngoba siyawudinga lo-two-third majority uzokwazi ukuthi usiholele ekutheni senze konke lokho esifisa ukwenza singavinjwa umuntu so sengathi-ke manje-ke unkulunkulu omusa anganibusisa nawe obenenhlandla yokuthola le meseji um indlusele kwabanye uyindlusele nakwabanye eh eh bonke bayizwe and then sizohlangana nge29 sesiyokhipha iqembu lamasela sesiyokhipha iqembu elathengwa eh uJohann Robet elathengwa amazwe emhlabu ukuze bezoqhubeka nokuthi exploiter and then iNC yakuvumela lokho so siyayikhipha nge29 uSir Ramaphosa kufanele aphume sonke siyazi ukuthi izinto ezimbi izona zodwa azenzele abantu abamnyama eh ulethe iCovid-19 wayivumela ukuthi ingene kuma hospitals wavumela ukuthi abani bavaccinatewe ngevaccine yayikade ingakateswa ekade i poison abantu abashone ngenxa yeCovid-19 and vaccination inamba yabo iyandlula ku 15 million so iqembu leli lamasela futhi okuyiqembu lababulali siyazi u Cyril Ramaphosa futhi wa wabulala abantu ngisho e-America njengamanje usilethele i-load shedding ubulele imidi class amabusiness onke amancane aphelile so asisekho noma asisekho ngisho esincane izathu sokuvotela iANC izathu esikhona esikhulu ukuthi iANC iphume emandleni kuphakame iMK iMK kancamalala indoda esacrificezile yathi izobalwela abantu abamnyama kuze kube sekuphelile uNkulunkulu ke uMusa anibusise nisayovotela iMK This was only 30 minutes. Thank you. God bless you. Bye.